to in the she's and running. Want to in the she's and running. Kulandela insizwa laphana-ke bathi umjolisi ngale laphana kuzonda amasokazi laphana mkhulu othandekayo. Le nsizwa-ke namhlanje-ke ngizofisa ukuthi-ke isidlalele isijabulise mkhulu othandekayo. Ngihambile impela ngase ngayithola mkhulu othandekayo. Izoqala nje ibingelele-ke yona-ke ebese-ke iyasidlalela-ke lento esizwe laphana-ke kwi-CD mkhulu othandekayo. Hayi ngibingelele namba mfowethu. Awuyena ngempela umjolisi lona. Insizwa yaphansi le emzumbe wandele enkulu isigodi ngoba vele-ke nokukhuluma ngikukhonzile kakhulu ngathi ngavele ngidlala ingoma nje kuphela. Hayi
bafowethu akuningi mhlawumbe engingakusho nami ngibonge nje ukuba ingxenye yalombukiso noma yokumenywa Indubane TV. Ukubalulekile nje ukuthi umlaleli usubscribe khona nje lokho kula okubomvu ucofe lapho kuyobe sekulunga. Ngidlala nje ingoma eyodwa ngithi amanzi endlini bese ngiphuma ngiyahamba. Ufikile ujulise noshayeke lapha namisohleli wawuswela emaneni amyeke onami ngangaphansi ngisohleli yebafana bami You're